ukuthi ngiyimpunga yesintu unduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane sincane saphuma ehlathini ekseni ngobuvisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi umjabuleli okumamatheka kumkakhe ngoba memamatheka ukuthi faca anginibingelele ngiphinde nginamukele la ku channel yethu Impunga Yesintu TV sifundisana ngesintu sicaciselana ngendlela yesintu sethu. Namuhla isihloko ngisiphethe ngikhuluma ngesihloko namuhla esithi kungabe utshwala buyisiko na. Kukhona abantu abathe impunga yesintu siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ukusichazele ukuthi utshwala ngabe buyisiko yini na noma utshwala bulona isiko. Impendulo ke nje ilula kakhulu. Utshwala abulona isiko. Pho mpunga yesintu utshwala mangelona isiko yindaba kuphoqa ukuthi kube khona utshwala makwenziwa umsebenzi. Into eyenza ukuthi kuphoqa ukuthi kube khona utshwala makwenziwa umsebenzi ingoba utshwala kusukela ngishendulo abanga isiko kodwa kuba buyinto yokunandisa uma kwenziwe imisebenzi. Into ke manje yenza ukuthi ke utshwala budingakala uma kwenziwa umsebenzi ingoba phakathi komuzi khona abantu ababekuphuza utshwala. Njengamanje wena wenza umsebenzi ke phakathi kwegceke lomuzi wakini kubalekile ukuthi utshwala phela bube khona ukuze nalabo bantu ababekade bephuza bakwazi ukuthi bathakase umsebenzi lona ukwazi ukuthi uhambe kahle ibe khona into abazonandisa ngawo njengasesichazile ukuthi utshwala babuyinto yokunandisa ngishendulo hayi ukuthi utshwala buyisiko. Omunye umuntu kukathi ke mina ke mpunga yesintu ngabe ngenza iphuthana uma ukuthi utshwala sengiyabiyeka uma ngenza umsebenzi angisabugayi. Impendulo ithi kuyiphuthe elikhulu uma ukuthi wena uthi ngeke utshwala usabugaya phakathi komuzi wakini ekubeni omkhulu bakho nokhokho bakho mhlambe nogogo bakho babekade bephuza. Uma usufuna ukubiyeka utshwala ukubugaya phakathi komuzi wakini kukhona indlela ekufanele ukuthi wenze ngayo ungavele nje ubiyeke ngoba umsebenzi uyowenza bese ungabi impumelelo ngesizathu sokuthi lento bona babeyithanda ayizange manje izibe khona phakathi kwegceke. Ingakho ke kubalekile nanokuthi ke wena njenganomuntu nakuba ukuthi wena uphuzi kodwa uma wenza umsebenzi kugayiwe phakathi komuzi kusuke kubalekile ukuthi mozonika abantu utshwala bese uqhabule kube kanye wenzele ukuthi nalethongo leli likwembethe uma ukuthi lalikade liphuza likwazi ukuthi licoshe ngawo. Into ke kufanele ukuthi yenzeke uma ukuthi utshwala usafuna ukubugaya phakathi komuzi wakini okanye uma wenza umsebenzi usafuna ukuthi utshwala bube khona kuke kufanele ukuthi bonke abantu ababehamba emhlabeni bephuza bayekiswe utshwala. Uma ke sebeyekisiwe kutshala kwenziwa lolo hlelo lokuthi bayawayeka amankwebeni yilapho ke manje nala usiyothi khona uma wenza umsebenzi phakathi komuzi utshwala wena usabugayi ngoba sebeyekisiwe bonke abantu ababekade bephuza utshwala bahamba baya kwelamathongo. Kodwa uma besakhona ningakabayekisa abantu abaphuza utshwala emagcekeni akini abaleke kwelamathongo kufanele ukuthi utshwala niqhubeke nibugaye ngoba ngishendulo babuyinto yokunandisa iyona nto leyo ukuthi mayikhona ngenkathi bethakasa kobuso phakathi komuzi bese bajabule kakhulu. Ngiyabaxwayisa abantu ngiyimpunga yesintu ukuthi noma ngabe kuthuzwile ukuthi utshwala akufanele wena ukuthi ubugaye ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uzoluleka umuntu yena uthola ukuthi abantu bakubo sebayeke ukuphuza utshwala mhlambe bafika futhi nangesibonakaliso babatshela ukuthi thina sisaphuze le ekhaya sekho isidingo sokuthi nigaye utshwala bese abuye manje azotshela wena ukuthi akufanele ukuthi ugaye utshwala. Kusuke kufanele ukuthi ulandele eqala ukuthi kini bakhona yini abantu ababephuza. Uma babekhona abantu ababephuza yilapho ke wena ke la ozoqala khona ke manje wenza uhlelo lokuthi ubayekise ina utshwala. Omunye umuntu akutshela ukuthi yithi mawufika emsamo ushisa impepho bese uthatha isinefu usivuvuzele emsamo. Isinefu naso asilona isiko awukwazi ukuthatha isinefu usivuvuzele emsamo ekubeni kinabekho abantu ababekade bebhema isinefu lapho nje ngaleyo nto nje iyodwa umsebenzi wakho sokuwenzile ingakwazi ukuthi uwona umsebenzi. Kubalekile ukuthi wenze ucwaningo kini qala wenze ucwaningo ubuze ukuthi abantu bale ekhaya babekade behamba kanjani ukuze nawe uzothi mawenza izinto uzenze ngaleyo ndlela leyo eqondile bona babekade bezenza ngazo. Ungavela uthatha isinefu nje usifuvuzele emsamo uthi wenzele ukuthi ubabhemise kanti babengasibhemi isinefu. Izinto ezinjalo bafowethu kanjalo notshwala nabo ukutshwala kubalekile ukuthi ke uqala ulandele imigudu uqala yasekhaya uzo ukuthi babephuza yini omkhulu bakho. Uma babephuza ukuthi wena mhlawumbe uyabona ukuthi
mhlawumbe usuqinwe inkolo kakhulu okuthi ngoba seniyakholwa awuthandi ukuthi abantu badakwe phakathi komuzi wakini. Yenza uhlelo ke lokuthi ke ubabikele ukuthi kutshwala ke njengamanje uyacela ukuthi bakuyeke utshwala bangasaphuzi ngoba phakathi komuzi nina seniyakholwa senifuna ukuthi manenze izinto nizenze kahle ngaleyo ndlela. Kodwa uma bephuza kubalekile ukuthi utshwala bube khona. Nami nje ngiyimpunga yesintu makuthiwa ngenza umsebenzi ngenza isiqiniseko sokuthi ukhamba luba khona lapha lukhihlika ingwebu ngoba uyabona makuthiwa uzokwenza umsebenzi nabo utshwala bubodwa buyakwazi ukuthi kukukhombisa ukuthi lo msebenzi wamukeleke kangakanani ethongweni ngoba ubona ngengwebu nje ubona indlela utshwala obuqhilika ngayo ingwebu ubona ukuthi hayi la bathakasile labantu. Manje wena ke uma uthi ke uzovela uthona utshwala ngeke uzubugaye kodwa babiyekile labantu utshwala usuke sewenza inkinga lapho. Hayi angageqa amagula angemuke ngohlezi ngisho nje ngithi incwadi zikhona amava ahlabahlosile kanjalo nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Sengiphetha nje utshwala abusona isintu kodwa utshwala obokunandisa uma senze imicimbi yesintu kanjalo nemisebenzi yesintu. Impunga. Yes,